Ugwele. Inkinga yilapha nje. Ngibonakala kahle. Ngoba ashutha, ayenza konke bamile. Kumele bebuye ushaya. Yeah. Abantu abadala. Thanini bese nisuka. Thanini bese niyasuka. Rosetta! Rosetta! Why bonza mani? Hayi ngakho waxosha wonke. Hayi nangu phambili. Awunangu umfoko wamakholwa lona. Umfoko wamakholwa. Hayibo. Umfoko wamakholwa lona, umfoko wamakholwa ayahleba. Umfoko wamakholwa ayaheheza. Uphakela umphakathi. Umfoko andabandaba. Ukhanda liyaxoxa njengentethe. Awu madoda uzulu mkhulu. Uzulu. Lona umfoko wamakholwa ayahleba. Uphakela umphakathi. Umfoko andabandaba. Hey. Wenzani uphakele susa? Hey, siamo. Hey. Yeah. Hey. Yo, hayi bafana ngeke yo. Here's too much. But it's not the right angle, yo. Ay, ngeke sebehlangene bana. Hayi ngeke, hayi. Bafana bakithi umuntu akabingelele Thembisa awumncinyana. Thembisa awumncinyana. Abantu baphumile. Abantu basethembisa azolo into eyodwa bazothi mabahambe abangena maphela. As you can see, abantu abangaka baqhamukaphi? Bantu abangaka baqhamukaphi? Bantu abangaka baqhamukaphi? Abantu abangaka baqhamukaphi? Bantu abangaka basebenzi na?
abantu abangaka abasebenzi na? These all people, it's because they don't working. It's the question that you need to answer by yourselves. The question that you need to answer by yourself. Ukuthi those people are not working in. It's just that they are bored. The flag of South Africa is rising in the streets of Tembisa. At Tembisa, you are not small. This is the big one. This is the peak of the peak. People of Tembisa. People of Tembisa. Sicela abajoyina imatch bayemuva kwamabutho. Asambeni bantu baThembisa. Ngenani emva kwamabutho maqeda ukundlula. Kela imota kere. Kwela indlela. Emva kwamabutho singangena Sambisa. Awusiyabonga CPF. Nizosgada nizoshuta. Nizosgada nizoshuta.
kancane insizwa nani mphakathi bengicela ukuthi siyekeleni uku-overflowa emaceleni imatch isemgaqweni ngoba abanye benu bazolimala so ngicela ukuthi umuntu angafuni ukuba phambili ngoba ngazi yini into yokubukelwa phambili umuntu akabe semgaqweni ngoba simasha emgaqweni nizolimala. It doesn't have to be wide, it can be long. So ngiyanicela nizolimala ngenxa yespace ngithi nizolimala angifuni umuntu ozolimala la so bengicela ukuthi laba basemaceleni bazame ngakho konke ukuthi bangene emgaqweni bangafuni ukuza phambili ngazi bafuna ukubukela ini so bengicela insizwa nani makhomanda bengenicela kakhulu ngiyabonga. Ungagijimi, hamba. Bese semuva, hamba, ungagijimi. Asingaqokela umlando ngaleli hubo. Leli. Yeah. Kuthiwa Makuthiwa ugodo kushunywa intuthu yazi ukuthi le. Mangolongo. Otherwise. oh
babethi umangolongolo waphambana igama ezuleni abafana baselokishini bathi umalongolong basho isimame eside lesabathu abakozulu mawuse base bethi umangolongolo base bethi umalongolong. Hayi baba uyikhazi. Sorry ma. Oza ngala. Fitness mo le poliseni. Konakele ngempela konakele ngempela laphana ethembise egoli konakele ngempela njengoba babona baphume ngobuningi bazothi ke abantu bangaphandle abahambe awubangisacela zilotha abantu awubangisacela ukuthi uwe lo uthakhambe ayi uwe lo Phumendini sibathi abahambe phumendini sibathathe sobatshela ukuthi yeyiteji bavele bacala ukupakisha namhlanje Kayini for masipala hayi. bacala namhlanje abahambe abahambe eqhawe mntwana wami uthi ufuna intombi la awuthe uzomzamela nje awuthe uzomzamela hey waqasha ngiyabona ke hey ngiyaxolisa mfethu hayi mame hayi abahambe bahambe
Vele bayazi. They know that today it's a deadline. Today is a deadline. They know that today is deadline. It's a deadline. Gosh. Tembisa is painted by people who are marching on the streets. Tembisa Street is painted by the people who are marching. Hey. Yes, buddy. Đi là các bạn. Anh có đăng ấy. Anh có đăng ấy. Này. Hey. Yebo yona ngoma hawu hey nangisoso
The march is proudly sponsored by DJ Funeral.
Station commander wala siyamazi uyathanda ukusebenza abangathanda ukuthi sisebenze naye ilama colleague wakhe labangani bakhe abasebenza la sike safika la sazocela ukusebenza basitshela ngoprotocol angimazi protocol uhlalaphi basitshela ngoprocedure ngazi noma uzala noprotocol noma yini lento leyo kodwa into esaziyo ukuthi safuna ukusiza la ekuhlaleni kodwa le police station ayifuni ukusiza unkuna uma engekho abo second in commander bakho babunkulu abafuni ukusebenza ngixoxele ngizokutshela uyazi MJ hlale siza la sizofuna ibackup so sithi abangafuni ukusebenza banike ipackage basidedele thina sizosebenza sesahamba besebenza neThembisa South ngenxa ukuthi iRabasuthu ayivumanga ukusebenza nathi savala lapha eVusumuzi sathola into eziningi sasangena naso Stella sabengelela sadlula so it shows ukuthi there's a will emphakathini kodwa siyacindezeleka ngenxa ka procedure ozalwa no protocol siyalimala somphakathi so number 2 njoba ungahamba ngale babunkulu uzobona avalile wonke ama shop wabo my friend asifuni bavule singathi masibavala bese niniza nizosibopha ngoba number 1 bala ngokungemthetho basebenza ngama shop angeke emthethweni so sithi somphakathi sikhathele omunye nomunye makane talent lokwenza i-tuck shop akalenze ekhaya kubo omunye makane talent lokuthengisa i-airtime noma lokuthengisa ugwayi akahambe aye ekhaya kubo amabhizinisi wala ayalimala mangala lapha eSwazini kunabafowethu bala ithembisa bebathengisa ugwayi bavala ngenxa ukuthi abo my friend bafaka ugwayi wabo njani we-phone call uyamangala uyabhema uba mnyamu uyafithika ulugwayi we-phone call so sizokhala somphakathi kune memorandum iThembisa Community Forum izoyifunda kodwa siyaphinda futhi sithi labantu abavalile bangasavuli I wish ngabe bekhona meko wabo yohana azobatshela ngizokhuluma ngesilungu ukuthi bezwe ne as these shops are closed I say please they must not open. We see a shop open should lo muntu ahlule kuyivalela somncedisa ukuyivala sithi somphakathi asifuni spaza shop esizovulwa la ngoba number 1 labantu laba barape ingane zabo mastandi number 2 banebhamu anike basesha siyazi ukuthi banebhamu abanye kancane uthola iphoyisa limile emakhuleni iphoyisa kancane level silekinga yama-drugs la emadela la eduze nase-Aroment kunomunye umfana abambiza ngoDerrick bathi umdala ubathi umfana angimazi angikaze ngimbona othengisela la emadela silenkinga yama-drugs mina ngibasaba ngeke bangenze lutho silenkinga yama-drugs la elokishini umphakathi njengoba umningi kangaka number 1 it shows ukuthi abantu abasebenzi
Number 2, it shows ukuthi abantu balimele bayifuna lento. So bengicela ningabaholi abaphethe uhulumeni noma abasebenzela istate. Lesikhathi sokuthi umuntu osemphakathini ancane nephoyisa siphelile. Iphoyisa ulincane umsebenzi walo ukuthi kusebenzela lethu. But nithi akunamuntu ozongena iphoyisa la. Iphoyisa lisemsebenzini libhadala uwe. Kumele lisebenzele ngithi. So benxusa futhi ukuthi njoba ubaba uNkuna azosi-address after bamnika i-memorandum. Ngicela nibe nokuyiphatha kahle. Yazi khona abadelelayo mhlawumbe abanamfundiso. Sikhona sobasiza sizobafundisa. Asiza ukubekezelela umuntu onomkhuba wasekhaya kubo ozowenza la. Aselanga uzoentertainana nemikhuba yabantu ebeza nemikhuba yakubo. We want to address issues that hinders this community. Salimali, kunegebengu edubula abantu la bayafa straight line. I know. Abanye benu njola nabo labafana beyibhama ngithi. I know. So sizonikeza iTCF bafunde i-memorandum maqeda sinikeza ubaba uNkulu. Amen. Bathi lento siyenzayo Asina lufa. lento siyenzayo lento siyenzayo Amnizwa Bathi lento siyenzayo lento siyenzayo lento siyenzayo Valo, tololo. Valo, tololo. Valo, tololo. Ati valo, tololo. Valo, tololo. Valo, tololo. Siyabonga. My name is Tabiso from Kolani Kumalo Foundation. Umsebenzi nje ngani ukuthi sizameni ukuthi ivakashi zethu zisibame nje ngamagamanyana afinyana. Magama. Oh, bathi bafuna amagama. Yeah. So ngizoqala ngobaba uphakela umthakathi aze nje azosibulisa ngapha asiphathele. Kuthiwa ngizobingelela sanibonani. Lelizwe lizolunga. Sekwenzeka isikhathi eside for 22 years, even amaphoyisa have given up. Even some leaders have given up. That's why we are standing up. Siyabonga. Siyabonga. Becela ubaba ungizwe. Becela ubaba ungizwe. Becela ubaba ungizwe. Ubaba ungizwe uzalandela ubhuti scheme eyasekuruleni. Ayeye Thembisa Thembisa Bona maphika nkani ngongizo umlando kamkhulu ntombazi ndebona ngasambono ntombazi mntwana evumane evinile besemene kwashopha mevumele mthathebula lesizwa azanike lezo ngibona phatha kazabantu ngabazi ukufika phansi ngamabhola phansi
awama makolekela wambe munye kuphela ngenza wethu kubingelela nokubonga abafowethu okhumalo nokubambisana kuhle nodadewethu uZandile simbonile umfowethu uphakela nabonke abaholi abahlele lana eThembisa community services kubalulekile ukuthi abaholi abasukumela indawo yangakubo sibabalule futhi sibonge ke into enhle bakwethu cabanga lo hulumeni uyabona ukuthi ngempela umkhankaso wethu uthela ithelo ngithi namanje ngisamangele ukuthi kwenziwa yini ukuthi uhulumeni azibe bona uma abantu abangaphekwa 20,000 behlangene ngisho lapha eThekwini usibonga uHome Affairs ukhuluma iqiniso lokuthi akho ngisho yedwa onamaphepha leyo nto leyo ikutshela ukuthi izwe lethu bengesolone lethu besedliwe kodwa ke sicela kubathandaza abasithandazise thina sidinteleze singene emgwaqweni sithi ayikhale unjalo nje ngenza kwethu Siyabonga scheme asicela wena nje yami Cela wena uSkimi siyamfuna ezoshaya motivation kubantwana besikole Asithi bopha phoyisa bopha Asithi ayeyo wena traffic control phoyisa thatha intshontsha yeye Asithi sizokushaya mbulali sizokushaya Phakama mhlali phakama Ayibuye iguruleni ayibuye Awachacha makwala awachacha Ebafethu senzeni into right ufuna siphakamisele lamakhretman amakhretman wethu wasekuruleni wasethembisa eKahlonge Fosora sathokoza badakwe insango badakwe utshwala wani sila kuma picket lines thina ufuna amajita swabonge lawa asibashaneni izandla labafethu bayaphila labantu 2 seconds ufuna babonge sibaphakamisa ngithi Siyamazumelo se Siyamazubaba wazo Yayuphakelo sihola iyo Yayuphakelo suphatha kahle Ungizwe sihola iyo siyabonga sicela ukuthi simaze tu ana Phakama Thembisa phakama Phakama ekuruleni phakama Phakama Ngasho ngathi bazohamba Ngasho ngathi bazogudluzeka Asibagudluzeni labantu Bathi sanibonani phakathi wase ekuruleni abafethu bethu base KZN Guys, thank you so much. I've done this thing for 5 years. But today, Ngani, we can see the light. Sasit masikhuluma sasizondwa mina ke umuntu ongakaza ngithuka. Bathi ngizonda abantu. Namhlanje reality niyayibona ukuthi bhekani ningakanani. Angisebenzi. Ababhulu bethu balala emakhoneni. Amabhizinisi avaliwe. It cannot be correct ukuthi abantu bangaphandle bazodla umnotho wethu. Sikhona. Ngiyacabanga next year this time. Masenza amamatch so besifiwe abantu bazobe basemisebenzini. Commanders morning. Saturday morning namhlanje. Thank you. Siyabonga. Besicela ubaba ozothumela induna. Nawo siyabonga. Amandla akwethu ngomusa mina wakashabalala ngosigeke ensizweni uJekwe Vera emasoshe general izoni support abantu basethembisa ngentini enzayo ngibuya olunde emahlabathini uphela umthakathi ungaphesheya nje bakwethu ngumholi wesixaxa sobuntu 029 Alliance of Humility
ngicela ukuthi phakela umthakathi nensizwa zonke mina esengicelile nengikuzamayo nengikufisayo ngicela abafowethu ngoba sibona osopolitiki mina kwisixaxa ngithe ngicela sirejisteni igama esovota kilo bese laba bathanda amavote sithi abafaka ama CV maye simnika umsebenzi siyamqhasha maye engenzi siyamxosha asinegotiate ngoba manje sinenkinga yokuthi ngathi sindizise ibhaloni esingakwazi ukulehlisa labona sibavotela masifuna amavote ethu bathi akuyiwe enkantolo akuvalweni akuvuleni akufanele kanjalo abelungu badlala ngathi bafowethu kulelizwe basethele iconstitution engasebenzi lo mthetho sisekela ukho umthetho njena bafethu Roman Dutch lo wayisebenzi lento ngicela ke bafowethu kwezokuhlala siphephisane ngithe umshengu nehlobo nabangani mangisho umshengu ngisho chago oshabalala omavuso ihlobo zami ngubane ongema omntungwa ake simeni ngancanye ngisongcela ingisize abafundini enifundeni nikwazi ukubhala siyahlupheka la ngizwe mfowethu ngikhumbula ingoma yami uyidlala emsakazweni lokho yagcina lokho icorruption iyanuka bhusi sifuna wena ube yiminister yalako eSABC sifuna umsakazo uzodlala umculo wethu sinomasikanda abaningi la sinabaculi lana akudlalwa kuhamba ngeconnection uhulumeni akawe amandla Siyabonga. Ayithethwe umphakathi manje. Nangu umphathi ithi umniki wabuthiyana. Ngiyanikelela Thembisa. Thembisa ngiyabonga nje ukuthola ithuba kubafowethu lela bangipha lona ngikhamka ngeoffside. Ngizoqala ngibonge kakhulu umphakathi waseThembisa. Mangabe ubona ungaka. Bese khula abafowethu ababuya kude abafowethu laba base KZN nizophakama nenze something ngoba siyazi ukuthi nje kuyathikwa nje kuphela niyoyithatha bese nanitshopela ngale akusayinzwa lutho ngayo so siyanqela asifuni ukuthi size sizithathele umthetho ezandleni ngoba nina ningafuni ukusebenza. This is a joint memorandum to the South African Police Services, which is SAPS. It is submitted by Xolani Khumalo Foundation, Insizwa Zobunsizwa Development Foundation, Gauteng Anti-Crime Units, in partnership with Thembisa Community Forum. The memorandum is handed over to Brigadier Nkuna. Copied, it's the Minister of Police, Minister of Home Affairs, National Commissioner of SAPS, Gauteng Provincial Commissioner, Ekurhuleni District Commissioner, Community Policing Forums. Ifundeka kanje ke le memorandum esibanikeza yona. Ngicela ninibekezeleni indenyana ne. It says urgent demand for action against illegal immigration, human trafficking, drug trafficking, organized crime, and their impact on community safety and unemployment. Intro yakona, we the undersigned community organizations and anti-crime structures submit this memorandum on behalf of residents who continue to raise serious concerns regarding illegal immigration, human trafficking, drug trafficking, organized crime, and the increased social economic challenges facing South African communities. Our community concerns were to ATI. Communities have expressed growing frustrations regarding the continued presence of undocumented foreign nationals residing and operating in our country. Human trafficking and the exploitation of vulnerable. Kulula nje masamba webafethu nisibona samba sonke kanje. Kodwa ekugcineni kosuku kunabantu ababhekiwe. Okuyibona ababhekiwe, okuyibona uhulumeni abanakile, okuyibona amaphoyisa abanakile. Okungathi uma kwenzeka noma yini, abantu bokuqala abangaboshwa nje kwaZulu Natal imina noNgizwe. Abokuqala nje abantu abazoboshwa kwaZulu Natal mathiwa kwenzeka into wrong imina noNgizwe. Lapho eGoli ke bakhona abaholi bakhona abanye abakhona. Sifuna ukwenza kube clear ke bafowethu manje ukuthi akekho umuntu ofuna Paul ngalama mashi aPaul into ethandwa uyena aPaul into ayicabangayo esingayishongo thina. Ngoba leyo nto implicator thina uma uzophawula la uPaul phambi kwentatheli uPaul into sikhona kusho ukuthi uma uyiphawula sikhona kusho ukuthi siyayazi phela leyo nto angithi kuyinhlonipho nje bafowethu besicela ukuthi abantu abangagunyaziwe ukuthi bephawule ngalama mathe esuke ngikuwo mina ngiqale nje ngami ngedwa
mina ngivumi ukuthi umuntu aphawule endaweni lapho nengikhona khona aphawule into esingayixoxanga mina naye ngoba angifuni ukuvuka ekuseni sengiyaboshwa nani-ke njengoba niposta lezi zinto eniy'postayo musani ukubhala ama-caption as-incriminate-ayo thina ngoba phela njengoba ushutha nami la bese uhambe uyophosta into ushuthe nami ukhulume into okungeyona asizukuhambisana mina-ke ngohola iy'nsizwa manje ngibona ngikhuluma ngikhuluma ngenxa yeveti semva kwami kulula-ke ukwenza noma yini uma ungalandelwa muntu ngoba umuntu mayona akoneli wena thina-ke lapha ey'nsizweni insizwa mayona yonela umuntu oyiholayo yingakho-ke ngikunikeza iseluleko njengamanje ongafuni ukulalela abafowethu angene ngemuva aqashe angalaleli engemuva kodwa oze kule nto oyihloniphayo ohlonipha thina esingabahleli nabanikazi bayo sicela ukuthi asihloniphe angithi ayikho ingxabano lento engiyishilo angithi ayikho inhlamba kulento engiyishilo senza nje inhlonipho leli zwe bafowethu lizolunga nginitshela mina ngiyanigabantela lizolunga egudamawa engafuni ukukhuluma into eqondile sizombekezelela uyoza khuluma into elungile ngoba uyayazi into elungile ukuthi ama-drugs abulala iy'ngane zethu njengoba niyingaka uyazi ukuthi anisebenzi sebenesikhathi bephethe izwe namanje kulokhu kuyehla abukhuphuki sizolilungisa siqonda ukulungisa lona kuphela ayikho enye i-agenda esinayo sifuna kulunge izwe kuphela nisebenze nonke futhi ngiyanigarantela nonke nizongcina nisebenza bengicela nje umphakathi wasethembisi azelanga uzophefuma sizokhuluma ngey'nkinga elibhekene nazo so laba abacabanga ukuthi abanazo iy'nkinga zabantu bala ethembisi abahambe baye ekhaya bayohlala ekhaya laba ababona iy'nkinga ngicela singahambi lapha emagrestemini asise-stadium la ofuna ukuze emashini akajoyine emashini umphakathi wasethembisa awujoyine iviyo ngemuva sizokhuluma iy'nkinga zana number 2 asesicela zitala lokudelela lethu akunamuntu ozoyenza into embi akunamuntu ozohlukumeza izinto zikahulumeni lethu sihamba la kulama-stage we-BRT akunaglazi elizophuka kwaphuka iglazi siyamcela umuntu wakhona uzoshawa yithi ngempela sizokushaya nje isintu basibukele amaphoyisa sithele induku so bengicela nje ukuthi umphakathi wasethembisa nabo bonke abantu abagcwele la abajoyine iviyo ngemuva sisemashini manje sicela ne-order kithi angithi unobhuti omdala okuzozihola kithi asibeni ne-order singazihlazi ebantwini abafikayo akithi sivakashelwe namhlanje asiziphatheni kahle nathi angithi chap